Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kabe kuphasoneke. Sibonga nje ithuba elinqayizivele ukukhuluma nawe. Uyuza futhi again la ku-comment section ethi sanibona ekhaya, man, ngicela ukubuta ukuthi kushoni kuphupha unatha emaphilisi. Uphupha ke unatha emaphilisi usho ukuphuza amaphilisi, to drink amaphilisi, to swallow amaphilisi, yabo. No, number 1, singathi amaphilisi awo ayinto yokuphila, ayinto esiphilisayo, into ethiba umkhuhlane noma ukugula. Number 1, uma uphupha la amaphilisi sihlale nje uphawu uma waphuza olusho ukuthi ke uma ugula usuke uzolulama futhi uzolithola usizo ngokugula kwakho, yabona. So kuyenzeka futhi uma uphupha amaphilisi kuhleli leyo phawu oluhle uma uwaphuza olusho ukuthi sesifikile isikhathi sokuphela kweyinkathazo nokulapheka emoyeni ngenxa ke yokuthola isixazululo. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha amaphilisi kube uphawu oluhle uma uwaphuza olusho ukuthi ke impilo izokuba ngcono futhi izohamba kahle. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha amaphilisi kube uphawu oluhle uma uwaphuza olusho ukuthi kungenzeka uthatha iseluleko nje esihle esiwusizo, noma ke uzothatha isinyathelo sokulungisa inkambo, ukusiphatha noma isimo sakho ukuthi sibe ngcono. 5, kuyenzeka futhi uma uphupha amaphilisi sithele nophawu oluhle kakhulu olube empeleni uma emnandi amaphilisi, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka unethemba lokuthola imali noma ukuthola umhlomulo omuhle futhi ozokujabulisa, kodwa lokho angeke kwenzeke, kuzodumazeka noma kuzodumazeka into osuke ulindele ukuthi ngahle kusize. 6, kuyenzeka futhi uphupha amaphilisi sihlele ngophawu oluhle uma ebaba, lusho ukuthi impumelelo nesikhathi senjabulo kungase kungenzeki kalula, kodwa kuzokwenzeka, kodwa hayi kalula. Azivale ukuthi ke number 7, uma uphupha amaphilisi futhi kubuye kube uphawu olubi kwesinye isikhathi uma uwaphuza, olungasho ukuthi kumele usukume uthole usizo lokwelashwa, ngoba ke kungenzeka abakhonkoli bagadla ke ngelumbo lalesi sifo kade usiphuzela ngamaphilisi. Kungenzeka kunento eyilumbo ezokuthi wena ugcina uhambe uhambe impilo yakho isidependa kakhulu mhlawumbe emaphilisini, so sefanele usukume ke manje wena ke mhlawumbe ugezwe noma ulashwe ngendlela ongalashwa ngayo. Siyabonga kakhulu ke la besibheka udaba lwamaphilisi uma uwaphuza ephusheni. Siweni phansi namadolo.